Siyabingelela. Mangaphane kuwukuthi umuntu ohlushwa isifo se-high blood noma unesilonda esingapholi esinenkani esigolozayo. Asiqale la kulabantu abahlushwa i-high blood. Fanele uthole amakhasi kabanana lawa omile kanje, ne? Lawa omile kanje. And then ubese uyawathatha uwawashe kahle ngosawoti. Bese uwafaka emanzini uwapheke abile then uzolokana uphuza lela tiye lakhona phuze ekseni ungakadli 1 hour before meal uphuze ntambama. Mangaphane kuwukuthi unesilonda esingapholi, isilonda esibhibhayo, thola lamakhasi uwashise abe yinsisi ubese uwahlanganisa nomgogodla noma nesikhumba senhlwathi ukushise konke kube yinsisi bese uyagaya kube impuphu. Ubese uyakuthatha ulokana ukuvuvuzela la esilondeni sakho la sikhona. Leso silonda leso sizophola eziba isikhathi siqhubeka eziba isikhathi sihamba. Leso silonda leso kuzophela lokubhibha lokhu silokane sivuza amanzi, silokane secha, silokane sikhombisa ukuthi kungathi mhlawumbe uyagumbeka ngaphakathi. Sizobuya siqoqeke wonke lamanzi lawa akhona uthola ukuthi isilonda sivuza amanzi azolokane sakheka then emveni kwaloko ubese uyaqala uyaphola. Sikhona ke eSwazini kwaMathapha sesifikile sikhona njengamanje. Uma ngaphana ukuthi uyafisa ukuthi sibonane sithinte kule number 0839471856 ufaka +27 ungasisendela imessage ku WhatsApp, ungasifonela futhi nge WhatsApp call uma ukuthi uyafisa sibonane. Makube kuhle ke makube mhlophe makukhanye wehlabathi izolwane. Siyabonga.